Hey, wow, bashani, kushubile bashana. Sayivela zamkhalela bashana, umfana kaMadala bashana. Bashana umfana kaMdala, former late President Robert Mugabe bashana. Bashana usengqoqhoza umuntu ngesibhamu amshiye ethufile bashana. Kanti khona bambonayo bawuhlaba bawulawula kwabakasidlodlo bashana. Isibhamu adubule ngaso umuntu dololo ukutholakala bashana. Yasolakala ngathi khona sesishushumbisile wasifihla isibhamu bashana. Angathi lo mfana uyijwayele lento yakhe. Angathi ubecashile la eMzansi. Nalezi imkubo kuthiwa kwifarm yakhe eplazini lakhe wathi usitana nomsebenzi uthe mesuka ethi bye bye umsebenzi kwamncika lokho bashana. Kuthiwa kwamgcoba umsebenzi kwamphihliza ngesiduni sembazo bashana. Nakona wamiyango bese ethula umuntu engasenyakazi. Ngathi bamfuna ngale abakasidlodlo kuzimu. Umfana one-anger. Angazi mina bashana ngoba phela ke kuthiwa indlala ebangulaka labantu uyise wabashiya namabhiliyoni bayithatha apha inhliziyo embi kangaka nolaka olungaka. Hayi kuthiwa lo kade emngqoqhoza ngesibhamu ke lapha emasabhabhini sabani usemasabhabsini lapha na exclusive suburbs Hyde Park eGoli la kuhlala khona no Ramaphosa. Angathi ubembeke isicathulo la. Angazi noma isona indlisa esigqokela nge-event. Angathi ubembeke isicathulo la ekhanda. Lokho emngqoqhoza ngesibhamu ethi eyibiza ngeJunior Mafia lo mfana. Mawukuthi yena uyiJunior Mafia kushuthi uyise naye echaza ukuthi we-senior mafia. Kushuthi mawuphambene noMgabe wawuphambana nemvula. Akukho kubambisana ezweni bashana kunabantu abanenhliziyo ezimbi behlukumeza abantu ngoba nalokho kuthiwa emshaya eplazini leZimbabwe engakwazi ukubuyisela ngoba encenga umsebenzi. Isaso sholonto bashana basopa. Lo. Go platinum to qas ayikubi bashana ushubile. Bedubula lapha nethi ngisazoniqeda nina ame junior mafia.